Ngiyakhuleka baba ukuthi uphinde ube nayo ustrike. Ngoba naye inkosi akekho la ekhaya, uye etshwaleni. Ngikhulekela nophindi akekho la ekhaya nkosi yami, ukule boyfriend yakhe eNigeria. Nkosi ngiyabakhulekela labantwana. Ukuthi lapho bekhona nkosi yami ubavikele ube nabo. Iba nabo ube muhle ngezikhathi zonke. Ngiyacela nkosi yami ungipha amandla ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hello. Hello, Pumpkin. Ma. How about you? We want to move on. Kurubetse gantle ma. Hayi man, why you sound after so? Ke ngokul. Akikule man, sifatsa tsoga nje. Oh sure, because ngikabolela ntata ha re go tletsule ngwana ke. Le ska khotla ma ka je go a ke shapo lona bolokang ga mnate tla bona leboa. Okay. Ka bona ka sane ne? All right. Love you. Love you too. Bye bye. Bye bye. Sanibonani. Usabona ma, ngakusita ngani mama namuhla? Khona baba uMthimunye. Hayi cha baba uMthimunye uphumile eMpumalanga, yongcwaba sihlobo sakhe. Oh, ngiyezwa. Uthepang naye uhambe nabo? Cha, Thepang nguye kuphela losele lapha endlini. Bebezile la ekseni yazi bahamba namantombazana. Batape wena ama-chips, ma-juice. Uma uthi bebezile, usho ukuthini? Noma Nqoba bekakhona? Yebo, kanye nonkosinathi. Hawu, na umhlolo wami. Phela lo azange abuye endlini izolo. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngoba uphephile. Salani kahle. Okay, hambe kahle mama. Yo, indlu ka-Terminator ihotela kule weekend. Yo, I'm sure abantwana bayazenzela, I'm sure bayenza ipati engakanani. Yi, na usombitha nga-Terminator. Hayi, things change. Yo. Uyabuye kuphekwe ubani? Phela uphindi solo wahamba Friday ukuya kune boyfriend yakhe eNigeria. Loyo nama-Nigerian. Hawu, seniqedile. Ithi ngibona izisu bafana. Hawu nenze kahle ke. Seningaya niyodlala. Good. Abasakhula. Hey. Vele yimi enginikhulisela abantwana la ekhaya. Singeke zizitsho. Hawu, uthi usayazi nje insipho la ihlala khona. Phela kudala wena wagcina la ekhaya. Ngihlale ngimtshela ma ukuthi kufanele sivakashe. Kodwa nje uhlala nama-excuse. Yini singayidlali bantu? 12 hours. Ngesinye isikhathi usebenza night shift. I-night shift yakhona ma. Isho ukuthi ungena for 7 days in, 7 days off. Siningi isikhathi asitholayo, angazi why angafuni ukuthi size. Alright. So guys, sidlala igame la ne. Sidlala i-2 while, sibheme sifuna ukuthi ubani ukwazi ukubhemana kakhulu ne. Okay, sure. Uzobhema.
Awuthatha. Thatha amachatha bantwana. Mkhwenyana, yazi ukuthi seniqede iminyaka eyi-10 nishadile. Namanje angayifuni ingane. Hey ma, kunini sizama ukumthola umntwana? Into engibonayo nje ukuthi uThula akabathola abantwana. Cha, akukwazeki mkhwenyana. uThula unayo inzalo, nawe uyazibonela. Ma, thina ngathi kuzomele sihambe manje. Usho ukuthini ngaloko ma? Hayi ndodana, angisho lutho. Mfowethu, khona into engicabangayo. Khona into ekumele ngiyenze nje, ngicela sihambe. Manje izitsha? Hayi kulungile mkhwenyana, ngizosiqedela mina. Okay. Hayi, nambe kahle siyabonga. Siyabonga kakhulu. Amakenge esukeni amakenge blind makenge bonke mina-ke makenge anisesema-virgin No, bengasiyivigin in the first place. Mina i-virgin esikhotheni amadoda mina niyakuyena ukuthi ngana mina vele ngiphatha butshela ngiphatha amathamba yero boys. Ukhila i-Roland boys. Blind. Isentwana Thepha ngiyenzani ngalesi crash ngoba ngivamthemene ezafana yokukhama nje makasibona. Ntwana ungasasho ndoda. Yo, manje nina nizothini ke nabathi bengizophethe weekend le. Hayi mina ngizothi bekuyisister yami mfethu uThuli mfethu. Sithembe ukuthi leyo Alfred mfanele ke imthuli maGrace ukuthi sibonile phela ebusuku mfethu. Kunje sibonile ne? Sibonile lo muntu mfethu. Hayi mazi na Alfred akuthanda ukuloketha blind. Ntwana mina vele ngizokwenza straight vele ngifike ngizinikele vele. Sokantwana siyongishaya. Lokutrapa ntwana. Akutrapa ntwana. Amara chofeli yabona. Akunani ntwana. Uyoshaya nje. Ntwana. Uyoshaya. Hey. Before la mitrajo Sure boy. Aisha. Terminator. No ladies. Anakhinela nini? Ayazi. Yilezo nale plan. Ayiyo vele. Ana uyazi. So kina mina ngiwa. Yazi. Ke se shop boy. Sharp ntwana. Akuse boy. Accept. Sharp ntwana. So. Yo.